Emagumbini amane omhlaba ngiyanibingelela Dlamini lwaseMpumalanga umthandazi. Mbuyelo khona ekhaya. Uma umfundisi ekuprofetha ethi kuwe ngibona inkomo kuwe sisi. Ngibona umsebenzi kuwe uyavuleka, imali kuwe iyeza. Mbuyelo khona ekhaya. Musuhlala phansi, musurelaxa. Uma ethi ubona inkomo kuwe usho ukuthi wena wesifazane ziphathe kahle, uzigcine. Wena engibone kuwe umsebenzi, faka ama-CV. Uyikhandle ngempilo yakho futhi ugeze uphalaze. Ngibona into vele oyizamako automatic. So you can't tell me ukuthi ngathi kuwe ngibona umsebenzi bese wena uhlala phansi. Uthi umsebenzi wahamba uyofuna wena la ukhona khona umsebenzi. No, umsebenzi awuzi kuwe, nguwe ofuna umsebenzi. Faka ama-CV. Mangibona inkomo kuwe ziphathe kahle umuntu wesifazane. Ngikubona uyazi empilweni yakho uzoba nomuzi. Njengoba ukhula zama ukuthi ufune istand. Khombisa ukuthi nawe lo muzi uyawufuna. Ngibona into ekhona but lo muntu engisuke ngamprofeta ingqondo yakhe icabanga kancane, ngicabanga nje bese ngisho kanje yonke into vele yenzeke automatic. Yonke into esemhlabeni mbuyelo khona ekhaya iyalwelwa, iyasetshenzelwa. Lithi iBhayibheli angizange ngizocitha kuloko eninawo kepha ngizogcwalisa. uNkulunkulu uyofika agcwalise ini kuwe uma wena ungayikhandli impilo yakho. Uma wena ungayisumeni impilo yakho mbuyelo khona ekhaya. uNkulunkulu uyofika agcwalise lokho okuzamanga ibhizinisi, ufuna amathenda, umshado wakho, whatever oyizamaka empilweni yakho. Kulo uyigcina kwakho uthi ngigcina ukuthi ngizoba intombi matshitshini ngifisa ukuthi ngingabona umuntu wethi sangikhethe ngenkomo ezimbili ezintathu. uNkulunkulu ufika agcwalise kuloko nawo osokuzamile. Lo uyigcina kwakho ukuthi ube yitshitshi, uNkulunkulu ufika agcwalise lapho. Njengoba njengamanje ngibona ufaka ama-CV, uNkulunkulu ufika agcwalise ukuthi bakubize bakufonele. Uyafutha, uyageza. Nebhizinisi ngifuna ibhizinisi lami lingasebenza kakhulu. uNkulunkulu ufika agcwalise kuloko okuzamaka ukuthi ibhizinisi lakho lihambe kakhulu. Is either ngiphethe imithi, iwasho ngiyachela ngizele ngikwenzako. Kube namandla kakhulu mbuyelo khona ekhaya. Uma ungenzile utho ke yini uNkulunkulu ezogcwalisa kuwe, manje yini idlozi kuwe elizoyigcwalisa. Mbuyelo khona ekhaya. Impumelelo yakho yilwele. Ngoba kukhona abathakathi, zikhona izimfamona, kukhona mangafisa ukubona uphumelele empilweni. Inkosi ibusise, inkosi ikhanyisele. Doors are open, nyango vuleka. Whatever ala khona mawudinga iwasho zala ekhaya, iwasho ngiyiposta mbuyelo khona ekhaya. Hambisa ngeCourier ekhaya. Video call WhatsApp ngiyahlola mbuyelo khona ekhaya. Inkosi ibusise. Nemali engibizako mangihlola video call WhatsApp, mawudinga iwasho ngiyakuposela. Whatever ala khona mbuyelo khona ekhaya. Into zala ekhaya ziyafika. Uphesheya ukuphi na kuphi ziyafika. Inkosi ibusise.